Zibukeka zithobekile mkhulu umonakalo eziwenzayo emasimini ezidlula kuwo. Nebantwana labayi6 lebatukulu labayi2. Angisathi ukuthi ngiyobondla ngani kulesimo lengihlangabetene naso. Tindlovu tingihlukubete kakhulu ene taphinze tahlukubeta nalabanye abantu emphakathini. Benginebantwana labayi2 labangilekelelako. Lezilwane ziphinde zibulala imfuyo. Oyedwa walabalimi usakhala uyazithulisa namanje emva kokuthi ibhubesi labulala zonke izinkomo zakhe esibayeni. Ngethi 15 akukho lutho abasibhadali abathini nyalo ngathi uthi ngidawenda njani. Okusena umuntu phela nginemfana munye. Lalabanye bashonile ngibalota ngiphakela. Lo yedwa nakanokhona. Manje sengisevalweni lokuthi nalo lethi dingane lethi sele nginelivalo lokuthi ingaze liphume lebhubesi liyamosha. Isikhungo sezokuvakasha namapaka eMpumalanga sinezinhlelo zokuvuselela ucingo olubiyele isiqiwi saseMthethomusha. We are yet to assess the level of damage we have done with the Songimvelo nearby farmers. We are going to do it with the eMthethomusha nearby farmers to assess the nature of the damage, but we are going to indemnify without necessarily issuing any cash compensation. Isiqiwi sesivaliwe okwesikhashana kanti nezilwane sezithuthele esiqiwini esiseduze iKruger National Park njengoba kusalungiswa ucingo olubiyele lesi siqiwi.